Mabukeli sikubingelele sikwamukele eindabeni zehora lokuqala lezi ndabani zethulelwa unoxolo wakwamwali uMantshinga ihlaba ngalemhlophe qwa nazi ke ezinohlonze emini nje. President Ramaphosa will lead South Africa's delegation accompanied by relevant ministers, advisors as well as senior officials. Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa seliqinisekisile ukuthi uzokwethamela umhlangano omkhulu wenhlangano yezizwe ozobanjelwa eNew York ngasekupheleni kwenyanga. He wishes that whatever the issues that led to their expulsion can be resolved so that if they still have energy, those who still want to contribute to the growth of MK can be reintegrated. Inhloko ehhovisi likaMengameli weqembu umkhonto wesizwe uMagasela Mzobe uthi iqembu lixhumana namalungu alo axoshwa eParliament ukuze ajutshwe kwezinye inhlaka eqenjini ukuze alekelele ekukhuliseni iqembu. Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa seliqinisekisile ukuthi uzokwethamela umhlangano omkhulu wenhlangano yezizwe ozobanjelwa eNew York ngasekupheleni kwenyanga. Ekubiyeni kwakhe eMelika kulindeleke ukuthi ahole inkonzo yokubuyiswa kwamathambo eyishoshovu zomzabalazo zakuleli ezabulawelwa emazweni angomakhelwane eZambia kanye naseZimbabwe. Lo mhlangano omkhulu wenhlangano yezizwe obanjwa minyaka yonke uhlanganisa abaholi abaningi bamazwe ehlukene bebhunga khona ngamaphuzu aphathelene nezamazwe omhlaba. Unobhala jikelele wenhlangano yezizwe uAntonio Guterres ngomunye wabaholi abaphezulu kulenhlangano abazobe behola lengqungquthela eNew York. Many African countries are mired in debt and struggling to invest in sustainable development. Many have no access to effective debt relief, enjoy scarce resources and clearly insufficient concessional funding to respond to the basic needs of their population and protect them from the ravages of a climate crisis they did nothing to create. uMengameli Ramaphosa ngomunye wabaholi bamazwe ase-Afrika ozokwethamela lo mhlangano. President Ramaphosa will lead South Africa's delegation accompanied by relevant ministers, advisors as well as senior officials. This session is the African group's turn to preside over the General Assembly and the 79th session, which will be led by Mr. Philemon Yang, former Prime Minister of Cameroon, who was elected as the president of the 79th session. Ihhovisi likaMengameli liphindela veza nokuthi uma ebuya uhambini lwaseMelika uzohola isithangami sohlelo lokubuyisa kwamathambo eyishoshovu zomzabalazo ezashonela emazweni angomakhelwane zisekubhaceni. The repatriation headed by the interdepartmental team is for the returning of the struggle stalwarts who died in Zambia and Zimbabwe and is scheduled to commence in Tshwane at the end of Heritage Month on the 28th of September. Makhathaleni nonyaka uMengameli Ramaphosa uzothatha uhambo lukahulumeni lapho ezokwethamela khona umhlangano wamazwe ayingxenye ye-G20 ozobanjelwa kwelaseBrazil. Nokulindeleke ukuthi ngonyaka ozayo lo mhlangano usingathwe yiNingizimu Afrika. Ihhovisi lephini likaMengameli uPaul Mashatile seliqinisekise izwe ukuthi uMashatile uphilile. Lokhu kulandela ukuthi equlekile ngesikhathi ethula inkulumo yokubungaza usuku inwamitwa ebalwe iCultural Village eLimpopo. Ihhovisi likaMashatile ke lithi kuyimanje nje uthola konke ukwelashwa ke akudingayo ngokwezempilo. Okhulumela iphini likaMengameli uKit Khoza uthi akukho ukukhathazayo ngesimo sakhe, uthi ke bajabule ngoba ke ungumqemane uPaul Mashatile. We do believe that the issue was the heat and dehydration. This morning when we spoke to him was in his normal element, so we're happy that he's fine. Ngesikhathi ethula inkulumo ngesifundo senkakha ezokuxhumana uRonnie Mamwepa, iphini likaMengameli lasho ukuthi ke alizizwa kahle. Things happened on Thursday when I was in Cape Town. We had a cabinet subcommittee on Wednesday, and when I got home on Thursday morning I was sick. I felt like I had food poisoning or something. Ondunankulu wesifundazwe eLimpopo uDokotela uPhophi Ramathuba uthi ke kungenzeka ukuthi ke iphini likaMengameli lishiswe yilanga kakhulu.
Deputy President has been checked for any other, and there's no need for you and I to worry about. Me and you should just understand, as a result of the hit, the Deputy President has gone as experienced dehydration. Izangoma zezulu ishilo ke ukuthi ke belikhipha inhlanzi emanzini kulesa sifundazwe. NginguCalvin wakwaDludla, eindabeni zeSABC, ngibika ngiseGoli. Inhloko yehhovisi likaMengameli weqembu umkhonto wesizwe uMagasela Mzobe uthi iqembu lixhumana namalungu alo axoshwe ePhalamende ukuze ajutshwe kwezinye inhlaka eqenjini alekelele ekukhuliseni iqembu. Lamalungu ayishumi nesishiyagalombili axoshwa aphosela ukuxoshwa kwawo enkantolo ephakeme Western Cape efuna ukuxoshwa kwawo ukuthi kuthwathwe njengokungekho emthethweni. Owabe engumholi wophiko lwentsha kanye nelungu le-EFF uMagasela Mzobe manje useyinhloko yehhovisi likaMengameli we-MK nalapho ebamba iqhaza elimqoka ekwakhiweni kanye nokukhula kweqembu. Umzobe uthi iqembu MK liphezulu kwemizamo yokuxhumana namalungu alo akhonjwa indlela ePhalamende ukuze ajutshwe kwezinye izinhlaka zeqembu. On the comrade who were expelled, I can tell you, having spoken to the President Zuma as recent as 2 days ago about that, he has got his wishes that we reach out to them. Whatever the issues that led to their expulsion can be resolved so that if they still have energy, those who still want to contribute to the growth of MK can be reintegrated. Uthi inhlanganisela yamaqembu azibiza nge-Progressive Caucus azoqhubeka nokuqinisekisa ukuthi uhulumeni wobumbano uyaziphendulela kubantu bakuleli. MK has got a responsibility, and we're happy this ANC coalition is exposing white supremacist ideas and the hypocrites that we have been suffering, that we must accept sitting here that Brian Molife is the worst person. When record in Parliament was demonstrating, wherever he has led with serious success. Here, a matriculant is employed, no one makes noise. The DA leadership is quiet about it. The ANC is quiet. Now, that is our role in the together with the Black Progressive Caucus to raise these issues. Umzobe uphinde waqagula ukuthi baningi osombusazwe abazolaxaza amaqembu abo baqembukele kumkhonto wesizwe. Owake waba ngumengameli wezwe uThabo Mbeki usenxuse ubuholi beANC obusesifundazweni eGauteng ukuba bugxile eqinisekiseni iqembu buphinde futhi buqinisekise ukuthi buyabahlinzeka abantu ngezidingo nqangi ukuze abantu bezophinde futhi phela balethembeke iqembu. Umbheko ukusho lokhu ngenkathi ekhuluma emhlanganweni weinsuku ezimbili wayi-ANC obuseboxburg eGoli kulempela sonto esiphuma kuyo. Wayengumengameli we-ANC uThabo Mbeki khulume nehambeli mayelana nesimo se-ANC emhlanganweni walo leli qembu iGauteng Renewal. This chair of the province of the ANC says to me, President, what you are saying in concerning my own province, in terms of the kind of person you say really ought not to be in the movement. That constitutes 60% of our membership in the province. He actually then, he told me about a region. He says, there's region so-and-so in the province. I said, no, I've heard of the name. He said, every single ANC branch in that region is led by a criminal. Njengamanje ubuholi beANC esifundazweni busemkhankasweni okufuna ukuthi iqembu lithenjwe abantu phakathi kwezinto eziphakanyiswe uMbeki kube ukucwaningwa kwamabhuku amalungu nokuphinde kuvuselelwe ubulungu bawo amalungu. The ANC ceases to be a mass organization if its members are 500,000 rather than 1 million. In terms of quality, what's the difference between 1 million and 500,000? Lo ANC Gauteng uxwayise ngokuthi uhlelo lokuvuselela ngeke lube lula futhi waveza impawu engezinhle ngalo lolu hlelo. Ever do this analysis wearing factional lenses. Never ever do this analysis to protect your friends and those that are close to you.
uphinde wathi ukusetshenziswa kwemali ngokuxhaphaza inhlangano kufanele kunqandwe manje. Mbukelo kwamanje ke sathi nje kequnga pha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi we are dealing with rings, crime rings here that we are dismantling. Ukuhlunyeleliswa kwezimilo kuzwelonke uMahoti Thobakgale uthi bazoqhubeka nokugasela emajele kungalindelekile ukuze kuliwe nobugebengu ngaphakathi emajele. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukelo mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibika ukuthi Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa seliqinisekisile ukuthi uzokwethamela umhlangano omkhulu wenhlangano yezizwe ozobanjelwa eNew York eMelika ngasekupheleni kwephezulu. Khumbula phela mbukelo ukuthi lezi ndaba zikhona lapha ku YouTube kanjalo no SABC Plus. Ngena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Isicelo sebail sikalongwe Thwala kulindeleke ukuthi silalelwe mhlazi ngama-25 kwephezulu enkantolo yeMantshi eSerenburg. Icala lihlahlisiwe ukuze kuvunyelwe ummeli kaLongwe Thwala ukuthi ayilungiselele icala. Uchiko Thwala ke wavulela amadodana akhe amabili uSilo benolongwe icala lokweba ngasekuqaleni kwephezulu estation samaphoyisa eDouglasdale. Nokho ke enye indodana yakhe uSilo yena wadedelwa ke ngebail ngenxa phela ukuthi babungekho ke ubufakazi obanele. Uchiko usola amadodana akhe ngokweba imishini yakhe yase studio ebiza imali engaphezulu kwe-200,000 zamarandi emzini wakhe se4ways eGoli. The matter is going to be postponed to the 25th of September, right? Okay, for bail application, your lawyer says that you need to prepare for the bail application, right? So you'll remain in custody until the 25th when we will hear your bail application. Thank you very much. You may stand down. Inkantolo yeMantshi yaseFredenburg eWestern Cape silihlehlisele umhlazi ngama-29 kwezokwethwasa icala libhekene nabasolwa abane abasolwa ngokubandakanyeka ecaleni lokunyamalala kukaJocelyn. Kulabasolwa ke mbukeli kubalwa umama wakhe kanye nesoka lakhe. Sekuphele izinyanga eziyisikhombisa kwanyamalala intombazanyana eneminyaka eyisithupha eyaziwa ngelika Jocelyn Smith. Ekunyamalaleni kwakhe kusolwa umama wakhe kanye nesoka lakhe njengoba uJocelyn agcina ukubonakala ngesikhathi umama wakhe eyayemshiye nesoka lakhe. Njengoba abasolwa bevele enkantolo namhlanje umshushisi ube esecela inkantolo ukuba ibanikeze isikhathi esevile njengoba sekunobunye ubufakazi obusabhekisiswa kuleli cala. Amalungu omphakathi alokhu eqhubeke njalo nokulandela ukuqhubeka kwecala. New evidence has emerged and we are duty bound to investigate that evidence, and in terms of the policy directives, a matter will only be enrolled in the High Court when it is certified that all investigations are finalized. For that reason, the state brings an application for a further postponement for investigation and a date to be arranged with the defense. Okhulumela iNPA uthi luyaqhubeka uphenyo kodwa abekho abanye abasolwa abazoboshwa ukuya phambili. They've been here as about 2 weeks ago. They're still continuing with the investigation. He tells me that they've been in each and every corner. Whenever they get calls to say there's something that has come up, they come through to do the investigation and speak to people. Untabazalila unxusa noma ubani ongaba nolwazi olungaholela ekutheni kutholakale uJocelyn aphumele obala akhulume namaphoyisa. Ukhomishana wezokuhlunyeleliswa kwezimilo kuzwelonke uMahoti Thobakgale uthi bazoqhubeka nokugasela emajele kungalindelekile ukuze kuliwe nobugebengu ngaphakathi kanye nangaphandle kweindonga zamajele. uThobakgale uthi ubelelesi obunye benzeka ngaphandle busuke buhlelwe khona emajele ngaphakathi. uThobakgale kubekhuluma emva kokugasela ejele iSt Albans eGqeberha. Ibingeyontsasa eqhelekileyo lamabanjwa avuswe ngacingelanga kukhangelwa izinto ezingekho semthethweni kufunyanwe izinto ezibukhali neeselfone kunye nemali emva koko zathathwa. Ukuthathwa kwezi zinto kunganceda uqhubisana iingxaki ezifana amaqela onqevu ngaphakathi ngaphandle kwasentolongweni.
Kukholelwa ukuba ongqondo kweziganeko ezininzi ezenziwa ngongqevu kulo masipala ombhaxa bangaphakathi kule ntolongo. We are dealing with rings, crime rings here that we are dismantling. That's why even when we got into the cells, I indicated that I'm interested in a particular, settings in terms of where they are housed. In most instances, those that are housed in corners are the ones that are controlling everything that happens in a cell. That's why in the first cell that we got in, we were able to recover 1,900 from one of the offenders. The raids, they should happen every week in each and every unit. So they continue to happen. But we've just now been talking about members arriving late and all this, so they get compromised. Komishinale uthi sebelakhe liyaphanda kwaye lizokuthatha amanyathelo aqatha ngakubasebenzi abancedisa amabanjwa kwizenzo zolwaphulomthetho. Dongilerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Owengamele ezemfundo eGauteng uMatume Chilwane uthi umnyango usuzoqala ukhipha incwadi zezikhala kubazali ababhalisele izingane zabo ebangeni lokuqala kuya kwelesishiyagalombili kunyaka u2025. Abafundi abayizinkulungwane ezingama-34 balahlekelwa ithuba lokufunda ngosuku lokuqala lokuvula kwezikole eGauteng ngenxa yokungabibikho kwezikhala ezikoleni. Izingqinamba ezifana nezicelo ezingena kamuva nezikole ezigcwele ngokweqile yikho kuholele kulokhu. Owengamele umnyango uthi kusukela namhlanje kuyaphambili abazali bazokwazi ukuthi izingane zabo zifakwe phi. As we had indicated that the 16th of September we'll start releasing those what we would call happy SMSs to parents for those who have applied. So those SMSs will begin to come in the morning for grade 1 and 8. Izindawo ezinjenge-Pretoria North zihleze zigcwele ziphuphuma izikole zakhona. Ziyehluleka ukubhekana nomthamo wabafundi nokubalwa abaphuma kwezinye izifundazwe. Ushilwane uthi kunezindlela ezahlukene bazozama ngazo ukusheshisa izinto. We have alternative ways in terms of increasing learning spaces. Self-build, where we have given schools money to build additional classroom capacity. Ushilwane uthi udumele ngowengamele ezemfundo eWestern Cape ngesinqumo sithathile sokudiliza othisha ngenxa yezingqinamba zemali. Uthi lesi simo sikhona kuzo zonke izifundazwe nokho eGauteng yona ngeke ize iqede imisebenzi yothisha. We're not going in that direction. Unfortunately, there will be a cut in certain programs, scholar transport, school nutrition, LTSM. We're cutting everywhere to make sure that we try to keep our educators. Ushilwane uphinde washayela umengameli uCyril Ramaphosa ihlombe ngokusayenda isivumelwano somthetho sivivinyo iBela Bill ngokusemthethweni. Amazwe ase-Afrika ayingxenye ye-World Skills ayibophezele kwenzeni ngcono izinhlelo zawo zokuqeqesha. Amazwe ahambe elambatha kulomqhudelwano we-World Skills yango-2024 obuseLyon eFrance. Cishe ke 1,400 abafundi basemakolishi ama-TVET abavele emazweni angama-70 abahlanganyele kulomncintiswano. Laba ngabafundi abavela kuma-TVET College emazweni ahlukene angu-70 bahlangane kumqhudelwano womsebenzi wezandla. Izwe lase-China lidle umhlanganiso elimelwe ngabafundi abangaphezulu ka-60. Very exciting and very Kanti-ke izwe lase-France ebelisingathe lo mncintiswano nalo lenze kahle kakhulu. It's still very great to enjoy this show tonight because we have a lot of medals, so it's very good for France. Nakuba iNingizimu Afrika kanjalo namanye amazwe ase-Afrika abeyingxenye yalo mncintiswano engaphumelelanga, iziphathimandla zithi konke akulahlekile. Imfundo lesibuya nayo lana ukuthi kumele spend isikhathi esikhulu kuma-expert wethu futhi nakuma-coach nokuthi nama-competitors wethu
mental preparedness yabo sibonile abanye babo now and then besebetatazela kancane nje kodwa lokho bakwenzile kusenza sibe proud as South Africa and sinethemba lokuthi sizaw improve next competitions. Umncintiswano we-World Skills olandelayo yobusingathwe eChina ngo-2026 ezindabeni ze-SABC ngingunonjabulo Mtunga Makamu kwidolobha iLyon eFrance. Bukele okamanje ke sojike equnga seyidolo kodwa mangabe sibuya uzobeke usukhona umhlahlo wesimo sezulu. Sibonge ngomhlahlo wesimo sezulu kuyabonakala impela ukuthi cha ihlobo selisemnyanga impela sekuyafudumala futhi kuyashisa ke eindaweni eziningi. Imbukele sibeka lapha ke ebese kuphathele zona manje ngehora lokuqala kodwa ke siyabuya ke futhi kusihlwa ngehora lesikhombisa sobe saligiya ngalo Olga Mageba nibe nje nosuku oluhle izobonana kusihlwa nisale kahle.